Ngifuna ukukhuluma nomuntu o-give up-ayo. Namhlanje ngifuna ukukhuluma nomuntu oyekelelayo. Ngifisa ukukhuluma nomuntu othi mina kade ngizama kodwa ayikho into ephumelelayo. Ngifisa ukukhuluma nomuntu othi mina sengicabanga nokuthatha intambo ngiyithathe impilo yami. Ngifisa ukukhuluma nomuntu othi mina vele nginamabhadi. Ngifisa ukukhuluma nomuntu othi mina vele yonke into engiyithintayo ayiphumeleli. Wemntakababa, ngifisa ukukutshela namhlanje ukuthi noma ngabe udlula ebunzimeni obunjani, noma ngabe yini lena obhekane nayo, kodwa asikho isimo esingadluli. Okwakho ukubekezela, okwakho ukuphusha. uNkulunkulu uma edala umuntu wamdala ngokwenjongo. uNkulunkulu unamacebo amahle ngempilo yomuntu nomuntu. So noma ngabe kungabheda namhlanje, akusho ukuthi nakusasa kuzobe kubheda. Noma bungaphumelelanga namhlanje, akusho ukuthi nakusasa ngeke uphumelele. So ngifisa ukuthi noma ngabe yisiphi isimo odlula kuso, ungalinge uzibukele phansi, ungalinge uzibone uyinto edelelekile, ungalinge uzibone uyinto engelutho, kodwa nelakho ithuba liyeza. Okwakho is to press on. Mind you, kukho konke ungaliphelelwa amandla emthandazweni. Thandaza ngoba impumelelo yakho isemthandazweni. Your time is coming. Ngelinye ilanga uzojabula, ngelinye ilanga nawe uzoba nesmile ebusweni bakho. God bless you.